Khuluma. Usatya Jita ungifonele namhlanje. Uthi uyazalwa. Ubefuna mina ngimfisela usuku oluhle. Ini? Kanti unenhloso yokuyibulala nivele? Angisho leyo wish mina. Hayibo ngisho wish izifiso. Hayi ngamfisela. Umfisela kuhle kodwa. Angimthandi nje. Angimfisela ngalutho ngosuku lakhe lokuzalwa. Ngoba? Uyagula, ubekhulumisa umuntu ohlanyayo. Noma ngingathiwa ngizwe iphimbo lakhe ngivele ngihlanye kakhulu. Ubekhuluma umsangano wodwa nje. Uthe manje ngoba nakusengizomshada, sesojwayela ukukhuluma kahle. Ngavele ngamtshela ngqo nje ukuthi ngamane ngishada isilwane kunokuthi ngishade yena. Yini? Usho kanjalo nakuyena? Kodwa uma uthi baba uyathola ngalokho? Angamana athola. Ngizobona ukuthi ngenze njani. Ngeke, angisoze ngayisithenje ngaleyo kubaba. Ngiyamsaba vele ubaba. Hey phela mangifika lapha kini, vele ube ngathi sengiphakathi ezibeni sengwenya. Surya kusukela manje ngicela ungabusasuka eduze kwami. Ikusasa lami, impilo yami, umshado wami nothando lwami. Konke lokhu kulele kuwena Surya. Ngiyazi ukuthi uSiddharth khona kuhlelayo kwayimanje. Kodwa uma ungafeyila kancane, konke lokhu kuzophela nje. Angifuni ukushada noSatyajit noma kuyiphutha. Uyabona ukuthi lo mshado uyaqhubeka. Shuthi mina ngizoyibulala. Ukhuluma kanjani uma ukhuluma kanje? Akukhulunywe nje kanjalo. Surya wazi ukuthi ngimsaba kangakanani lo Satyajit. Uma ukuthi uyafuna ngeke azapholisa emaseko ukuthi angishade manje namhlanje futhi. Na uyazi angifisa ukumshada mina. Angeke kwenzeke lokho. Ngizoqinisekisa ukuthi wena ushada nendoda ezokujabulisa. Isithembiso sami leso kuwe. Angizezwa. Tulja. Ngizosigcina isithembiso engasenza kuwe. Le nto yokuthi ushade noSatyajit ngeke izibe khona. Ungakhathazeki wena. Khuluma. uSatyajit ungifonele namhlanje. Uthi uyazalwa. Ubefuna mina ngimfisela usuku oluhle. Ini? Kanti unenhloso yokuyibulala nivele? Angisho leyo wish mina. Hayibo ngisho wish izifiso. Hayi ngamfisela. Umfisela kuhle kodwa. Angimthandi nje. Angimfisela ngalutho ngosuku lakhe lokuzalwa. Ngoba? Uyagula, ubekhulumisa umuntu ohlanyayo. Noma ngingathiwa ngizwe iphimbo lakhe ngivele ngihlanye kakhulu. Ubekhuluma umsangano wodwa nje. Uthe manje ngoba nakusengizomshada, sesojwayela ukukhuluma kahle. Ngavele ngamtshela ngqo nje ukuthi ngamane ngishada isilwane kunokuthi ngishade yena. Yini? Usho kanjalo nakuyena? Kodwa uma uthi baba uyathola ngalokho? Angamana athola. Ngizobona ukuthi ngenze njani. Ngeke, angisoze ngayisithenje ngaleyo kubaba. Ngiyamsaba vele ubaba. Hey phela mangifika lapha kini, vele ube ngathi sengiphakathi ezibeni sengwenya. Surya kusukela manje ngicela ungabusasuka eduze kwami. Ikusasa lami, impilo yami, umshado wami nothando lwami. Konke lokhu kulele kuwena Surya. Ngiyazi ukuthi uSiddharth khona kuhlelayo kwayimanje. Kodwa uma ungafeyila kancane, konke lokhu kuzophela nje. Angifuni ukushada noSatyajit noma kuyiphutha. Uyabona ukuthi lo mshado uyaqhubeka. Shuthi mina ngizoyibulala. Ukhuluma kanjani uma ukhuluma kanje? Akukhulunywe nje kanjalo. Surya wazi ukuthi ngimsaba kangakanani lo Satyajit. Uma ukuthi uyafuna ngeke azapholisa emaseko ukuthi angishade manje namhlanje futhi. Na uyazi angifisa ukumshada mina. Angeke kwenzeke lokho. Ngizoqinisekisa ukuthi wena ushada nendoda ezokujabulisa. Isithembiso sami leso kuwe. Angizezwa. Tulja. Ngizosigcina isithembiso engasenza kuwe. Le nto yokuthi ushade noSatyajit ngeke izibe khona. Ungakhathazeki wena.
Sajajit. Awufonela uShadru lapha. Khuluma nami Daji. Ubani uDaji wena? Ithi Aji. Okay. Oh, hello Aji. Awusho ubaba wakho. Cha, ubaba akekho. Khona la sayi khona ukudinga yona. Ngazise makukhona. Athe ngifutshela ukuthi ngifuna ukutshela ukuthi umfundisi mesefikile la. Ukuphi? Ngisesitolo saSuri. Uwenzani lapho? Awubhekisela ekhaya. Kumele sihambe siye kwaSajejet. Cha, ngeke ngikwazi kuze ekhaya, nginomsebenzi omningi. Angikubuzanga. Ngiyakutshela. Ungangibhoqeleni. Ukuthi ngazisa ubaba ngezenzo zakho zakamuva. Ngizokulinda. Kwenza njani? Kumele ngiye la engingafuni kuya khona, sekuyajwayeleka. Empeleni kubuka ngathi uSajejet wenza izinhlelo. Surya, ngicela ukuthi uhambe nami. Lo waSajejet uyangithusa nje. Uyaqaka nje kakhulu. Bengingathanda kodwa manje ngeke ngikwazi. Kuzomela ngiyelapha nesifundeni mabebuya labo. Okay, no problem. I understand. Ongenani umama uzobe nami. Ngizokwazi ukukumela. Kulungile. Sengiyahamba manje. Dulje. Bengicela ungangicasukeli. Ukahle kodwa ekhanda. Kulungile mawungezi namhlanje. Kodwa ngikudinga eduze kwami ukuze uzomisa lo mshado kaSajejet ukuze ngishade uSidana. Qinisekile. Nazo-ke seyifikile inyathi. Nomnyeni wakhe sefikile. Manje mase kufika umfundisi kuzofika isikhathi sokubashadisa. Lo mshado uzoba umqopha mlando. Dulje ushada Nenyathi. Kuzobe kukuhle kakhulu. Phuma. Noma ufuna kuze abantu bezokukhipha la. Uyakwazi ukukhuluma ungidelela ngithi. Wena ungashada isilwane kungokushada mina. Nazo-ke ngenza isiqiniseko sokuthi uzoshada nesilwane namhlanje. Siyanamukela ngenani phakathi. Sanibonani. Ngawo sanibona, Ngenani sanibona. ngaphakathi. Yema. Nkosi yami. Wazaca mntanami. Ha? Ibizwa ngani lento? Awunikezi ngani ingane yakho kuhle wena? Ayakujabulisa amalungiselelo omshado. Hayibo mina ngichaza ukuthi uzacisa ukhathazeka noma ujabulile ukuthi uzala ekhaya, Ngithanda ukuthi ngiqale ngidle ukudla okuphekwe umalukazana wami kusasa, nizwana? Uyakwazi ukupheka ngithi? Yebo. Ngamfundisa lokho. Ngiyajabula ukuthi ufundisile.
Yabona manje ufundise mina, bezovele ngipheke yena. Sushma, hamba bo. Mtshengisa usingakuphi ikhishi epheke. Abantu kumele beyazi indawo ebafanele yabona. Usayisiqalo sokwehlisa isicongweni. Thula ubheke wena. Bheka ukuthi nizokwenzani. Ko yini lokho? Indawo okubaswa khona. Unaso stove segas la ekhaya? Hayi sinayo. Osonobhatha ayikho into abanganayo. Akungitshela. Ukudla kona ukuphekwa estofini segesi. Kuzwala ukufana nokudla okuphekwa emlilweni. Yingakho ke bekuthi thina bosanobhathu sathi isinqumo sokwenza umcimbi sincamela ukuthi sipheke emlilweni. Ngalezo zathu yonke into ephekwayo kumele ifaywe emlilweni. Hamba thutha phela. Hamba uyesibayeni. Uzolanda umlongo, ugcobe estofini bese uqala ukupheka. Akodwa Soja, ngitheni kuwena eqaleni ntanami? Angikutshelanga eqaleni ukuthi angifuni uyiphinda. Hayi ke ntombi, mawuthi ufuna ukumakotwa la ekhaya, kumele ufunde ukupheka ngestofu senkuni sezwana. Athi ngiyamkhombisa. Ngobani? Hayi. Ngichaza ukuthi ayibuwena zoba makotwa la ekhaya yini. Akumdede lenza umsebenzi wakhe. Inkinga futhi la. Wena phela usivakashi sethu. Bekuthiwa ngifaka emsebenzini uNkulunkulu engangishaya ngombani. Kumele phela sikuphathe kahle wena. Hamba. Awuhamba uyophumula bandla. Mina bengithi Sushma. Amngenise ngaphakathi. Izethembiso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DSTV channel 169.